Amen bazalwane, ngiyabingelela ntambama. Ngiyabingelela Kingdom Citizens, ngiyabingelela izindlalifa zezulu wherever you are, in the name of Jesus Christ of our Lord and Savior. Ngiyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba anginikeza lona. Ngisalalele ifundiso ngeKingdom Messenger kaJehova isasifundisa. Kuyavuka kimi ukuthi i-identity yokuthi sizazi ukuthi singobani is very, very important. Iyona le ezoyenza ukuthi siyeke ukuba ama-copycat, si-imitate, silingise when we are supposed to be original. Now, knowing our identity, ethini? Ethi we were created in the image and after the likeness of God. So like ngisho ngithi ngilalele, kuyavuka kimi ukuthi ikhona lento engangiyiconfessa ngingekho aware ukuthi ngiyadala. Phela if we are created in the image of God, bazalwane, siyadala, siyadala ngemlomo yethu. Ezweni kuthiwani? What you say is what you get. So ngivukelwa yileyo ukuthi ngake ngasebenza years ago nomunye engizomusho ukuthi kwakubani owayethatha amaphilisi, ephila ngamaphilisi lo kuthiwa i-chronic. And I remember very well, angikhohlwa, because ngiyaye ngithi it's a pity akasekho, usadlula emhlabeni, because ngangithi mangithi kuye, "You know what, mina yabo la maphilisi la owaphuza angeke mina ngize ngiwaphuze, ngeke asobe." I mean, he was younger then, kodwa nje ahleka athi, "We, soke sibone phela." Kodwa nje ngifuna ukugcizelela leli uma ngithi it is so important ukuthi sizazi ukuthi siwobani, and leyo nto leyo okholelwa yiyo ukuthi uyiyo wena, then keep repeating. Like I always, when I greet, say kingdom citizens, because I know you may not, mhlambe akakambuleki kangako njengoba sishunyayezwa ngombuso kaNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi akukambuleki ukuthi in reality you are. Yes, singasho sithi singabantwana bakaNkulunkulu, kepha in reality, yebo, siqala lapho. We are supposed to grow, simaturishe. Hence uJesu wathini? Wathi, "First receive or first seek the kingdom, his kingdom and his righteousness, and things will be added." Wathi first. So lo first is singambuki kancane bazalwane, kusho ukuthi before ama-philosophers zonke, oma-doctrines zonke, izinto esifundiswe zona endleleni sihamba, yizo lezi ezenza ukuthi sigcine ngempela ngempela singazazi ukuthi singobani. Now this thing, ubufakazi bami bulapha ekuthenini, yeah, just confess ukuthi ubani wena. Ngiyazi ukuthi bantwana basekhaya, siyasho ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, sabazalwane, that is fine, kodwa kufanele siqhubeke ugcine une-understanding ukuthi you are truly the umbuso kaNkulunkulu, njengoba imessenger kaJehova isho ukuthi siwumbuso at the end of the day. So confessa leyo nto, ungayibukeli phansi. Ngithe-ke uma ngisho njalo kulo engangisebenza naye ukuthi mina lamaphilisi ngeke ngiwathathe, angeke nje ngize ngiwathathe. Ahleke, kasho konke lokho. Nangempela, to date I'm not on a chronic in above 7 decades. Yes, above 7 decades mina lo I am on none. Yini? Sometimes ekuhambeni endleleni ngithi, "Kodwa baba, why ube nomusa kangaka?" Hayi, isho ngaphakathi ngoba iyasho ithi, "Yeah, what you started confessing now is coming to pass." Ngiphila impilo nje yokuthi angi-depend-i, angiphili ngamaphilisi, angiphili ngamuthi, ngiphila ngani? Ngokuthi uJesu Kristu uwukuphila kwami, ungaphakathi kwami. So, ekwenzeni kanjalo-ke sisa-confess-a ukuthi we are the kingdom citizens. Leyo nto izongena ihlale igxile, then sizokwazi noku-understand-a-ke sakhuluma ngoma-characteristics of being in this kingdom. Ukuthi kuphilwa kanjani, what type of people are we supposed to be? UNkulunkulu asisize sisalalela, asilalele, sicela uMoya oNgcwele uwambule ukuthi we need to know ukuthi singobani. Masingazazi, sengike ngasho ngathi we'll end up sibe o-copycat, sikopisha lokuya, sikopisha lokuya, si-imitate-a because sibona engazathi yiko ku-right. Just be you, be yourself. Not ukuthi umama bani, I would like to be ubaba ubani. No, be yourself. Just know yourself as you were known by God before the foundations of the world. Because yena wakwazi before everything else. Waku-set-a apart. Ngiyacabanga ukuthi maningi amavesi ashoyo ukuthi we were known, you were known as an individual wena by God before even your parents came together. So ngifuna ukuthini ukuthi say what you believe you are. As a kingdom citizen, receive that by faith and walk with it. Walk in the newness of life. UNkulunkulu anibusise, bazalwane. Ngizoloku uNkulunkulu uma enginikeza ithuba nginika ubufakazi. Kuseyibufakazi nabo lobu ukuthi here I am, no medical aid. By the way, yes, I nearly forgot, it has to do with health. No medical aid all these years, except I think it was once when people were saying, "Hey, you are above 60 phela manje. Lento yakho yokuthi awuzuthatha medical aid." Somehow I ended up in GEMS. I think it was hardly 6 months because I never believed in medical aid. I'm not saying wrong ukuba ne-medical aid, ningizwe kahle abantwana basekhaya, angisho lokho, but for me I always said, Angifuni nje uku-prepare ukuthi ngizogula, ngi-prepare ukuthi ngizoya esibhedlela." No, that was in me. Ngithe nginikeza ini ubufakazi bami. I know ukuthi bayasizakela impela abantu abaningi ngokuba nama-medical aid enza o-one no-two no-three. Ngithe yini le engiyinikezayo bantakwethu? Ubufakazi bami. UNkulunkulu anibusise-ke namanje nisaqhubeka nilalela. Makukhona okuvukayo okuvuswa uMoya oNgcwele ukuthi angifakaze ngako, ngizobu-share-a la. Khona oyedwa ozothi hhayi, maybe awuthi. Engikugcizelelayo-ke sengigcina, abantwana bakababa, ngifuna ibe yinde ividiyo. Ngithini? Ngithi confess-a ukuthi uwubani wena. Lalela iy'fundiso lezi zombuso. Uzobe ungasasho nje ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu, ngumzalwane, dlula lapho. Yes, start there, but end up saying that you are an ambassador of Christ. Because it's who you are, uyinxusa la kulo mhlaba. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise bazalwane. God bless you. Until next time. God bless.